ekhaya sengibuka nje nanedala zala ekhaya nedala zakho omkhulu nazo zingilekelele ukuze ngigcine ngikwazi ukuba ngiphile kanje ngoba bengingakwazi ngisho nokuthi ngikhulume. Uyazazi idala omkhulu? Yeah, Dora, I understand. Carry on. Okay. Ngiqale namhlanje ukuyibona ukuthi cha sengiphila lokho wangempela. Ngokuba ngikwazi ukuqonda yonke into. Lapho engikwaze khona ukuthi ngikhulume nobhuti. Manje ke ngase ngibona ukuthi bathi bangilaya, ngicabanga ukuthi niyadonsa nani ngokweni. Bathi bangilaya ngoba bathi kumele ngiphume mina la. Manje ngakho bangididisa ngokukhuluma ka. Ngazi ukuthi bangilayelani. Bathi kumele ngihambe nini izolo. Manje bathi bangididisa ngamabomu. Ngoba ufohla lo manje ngididwa yilokho. Angifuni ukuthi ngiphoqe noma ngiqamba amanga mawukuthi basho lokho abakushoyo abadala. Yebo ibona bathi bangilaya. Bathi kumele ngiyosebenza. Kunjani ba? Yeah. Yes, ikhona. Uyosebenza ngani? Cha ngiyosebenza umsebenzi lo bona abanginikeze wona. 10 minutes bese uyakona umqedelo baba. Yeah. Sebafuna uyosebenza. Yeah, sebafuna ngiyosebenza. Kodwa futhi ngithi indlela abenze ngayo ngithi kuumusa kaNkuluNkulu. Wena soyaphila nje manje. Ngiyaphila ngoba ngimthola nihlangene nonke. Kubalekile futhi ukuthi ngikhulume nani ningibone nihlangene nonke. Yeah. Umqondo wakho nje manje ucabanga kahle, u-right manje. Hayi ngiright, ngicabanga kahle ngiright. Ukuphila ukhona. Ibizwa ngani igama lale ndawo kuyo njengamanje? Hayi, isemakhosini. Isemakhosini. Yeah. Oh. Ulawulwa yini wena? Namanje usalawulwa umoya ongcwele wena. Yeah, umoya ongcwele ukhona uhamba phambili. Idalwa. Yeah, idalwa mina ngize idalwa elandela umoya ongcwele. Mina ngiza emuva kwazi idalwa. Manje uyibona ngani usuyaphila ufika unjani la eqaleni? Hey. La eqaleni ngifike ngumuntu onenkani, ngumuntu onolaka, kade bekuphikisana zona idalwa. Yeah. Bephikisana nabo. Kimi. Bese nami ngivuka ngolaka. Kodwa konke lokho kusele namhlanje kusele. Yeah. Ngoba la ngicacelwe khona ngicacelwe lapho zona sefuna ukucacisa kahle ukuthi ngiyaphila ngempela. Nami sengicheke ngayo yonke indlela ukuba ngize ngikhulume nobhuti uFohla. Yeah. Ngikhuluma nale ndaba yedwa. Yebo ngichazele nje ukuthi sengiyaphila. Yeah. Washo naye yabona useyaphila. Hayi ushilo. Hayi nakuba angacacisanga kahle kodwa ushilo. Kanti umbona ukuthi ngokwakho uyafuna uyayibona le. Yeah. Nakuba kunombuzo la angibuze wona lo ngicabanga ukuthi usephendulekile manje. Ugcine ehambeke engibuze lo mbuzo yebo. Wamphendula lo mbuzo. Hayi ugcina ehambe singisathi ngifuna umphendulo wasehamba. Bawuthini lo mbuzo? Ungibuze ngomoya engcwele. Yeah. Ngithi ungibuze ukuthi yini umoya engcwele. Yeah. Yini umoya engcwele? Umoya. Njengoba mphefumula nje. Yebo umoya. Yeah. Ubona umoya engcwele. Yeah. Hey. Wena sukwazi ukukhuluma into ephilayo. Hawu iyaphila ngoba ningisizile la ekhaya ngoba khona lapha bake bangididisa khona. Ngathi mina ngingedwa ngithetha lapho idalo ezingishaya khona nami izolo. Ngokuba zingiphambanisise yonke into zenza yonke into kimi. Zingiphambanise lapho ngithi mina aningilaphile mina la ekhaya. Cha bekuyiphutha impela lokho. Ningilaphile ngoba bekufanele ukuthi mina ngithola indawo ekanje engizokwazi ukuba ngenze konke okuzongicacisela kukhanye konke indlela engizoyihamba icaciseleke ukuthi ngihambelana la kwenzeka lokho nalokho nasemasontweni kanje ngingenile kwenzeka lokho nalokho. Njengoba ke idalwa ke sengivuka namuhla sezingitshengisa konke ukuthi konke sekuphelele njengoba ke sebesho ukuthi cha angize la ngoba mina ngihamba ngemuva ngilandela bona bephinde futhi bona behlehle bethi cha sesifuna manje ukuthi kube wena
okhulumayo bese ngemuva ngoba abasangididisi manje. Ya, ngike ngakuswa lapha mawuthandaza ukuthi amaJerikho kade eqinizana phansi aqinizanela wona. Kodwa ngamazwi ubuthi yini kahle? Kuyiqiniso lokho. Bonke abakhulayo emhlabeni kulokho abade bekwenza. Lo moya ongenile oyingcwele, umoya owangena uJesu Kristu. Yeah. Yebo. Usuka kubani kulizwe. La ngibone khona ukuthi ngempela kuyiqiniso ingane yami yokuqala uma wayo uyethe wathi ulizwe. Yeah. Yebo. Ayethwanga mina ukuthi ulizwe. Ngase ngithini mina enganeni yami? Ngase ngithi mina ingane yami you gift. Ngayetha ingane yami ngihlanganisa amagama ngangiyise Fohla. Operate ngikuCrane. Ngacabanga igama le ayibo nakho ngiyaphambanisa ke la. Ile yesibili engiyethe ngise Fohla. Uyoqala ngiyethenge kuphi? Sengikhohliwe manje. Uyoqala ukuthi ngayetha ngikuphi ugift. Ngikhohliwe uhambe la ekhaya. Awusase kanje? Awume. Ugift. Ngatshelwa ngikuphi mina. Awuhambi. Usazohlala. Manje kumele cha ngiqamba manga ngoba ile encane engayetha ngise Fohla. Ugift ngangikuphi? Nithi mina ugift. Hayibo. Ngathi ngangise Fohla futhi manje Abantwana bobabili bathola iseFohla. anime manje ngathi ngangise Fohla. Kodwa ngathi angisakhumbuli kahle. Ngangikuphi uma gift etete. Ngathi ingqondo yabuya kancane. Wateta ngangisekhaya.